everyone, welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi reality TV show or with a real novela. With a real novela guys ke uthando nesithembu yona usedlala ke kulesithathu ke nangolesine ke episode ke yezolo ipheleke kungemnandi impela njengoba ke sizwa kuthiwa ke uMusa Msele ke akaphathekile ke kahle namhlanje ke guys uMacele ke ubi informing amanye amakhosikazi ewatshela ukuthi ke usikadokotela ubabakhe akekho right usesibhedlela noma ke uzoyiswa ke esibhedlela ke guys bese kufuneka ukuthi ke wonke amakhosikazi ke manje ahambe ke ayombona ke esibhedlela umayeni uthi cha noma ngingazuthi besingazweni kahle kodwa mase ngizwa kuthiwa ke uyagula cha lokho akusangiphathi ke neze ke kahle on the other side uMangwabe uthi hey ukugula kwakhe engazuthi ke kuzoba inkinga ngoba manje umuntu akahazokwazi ukushintsha afuna ukisho emphatha kabi ngenxa ukuthi kuzobe sengathi ubhebhethekisa ke ukugula kuka Musa Mseleko. On this episode yezobudlala namhlanje sizobona ke uMacele ke ebatshela ukuthi ke sonke njengamakhosikazi ka Musa Mseleko sicontributile ke eguleni ke kwakhe. Angazi guys ba contribute kanjani, hayi ngazi ba contribute kanjani, but as for uMayeni yeah guys Mayeni novela uthatha impahla zakhe wahamba waya kubo ihlela kubo washiya ingane zakaMseleko kaMseleko engicabanga ukuthi ke lokho kuyamstressa kakhulu ke ubaba ke uMseleko kodwa kubuye sengazuthi ke le season 8 hayi ushube kakhulu ngoba sibona uMakhumalo singakaboni kahle ukuthi kahle ukuliphi side uMakhumalo like asimtholi nje kahle lokho iqalile ke le season ke le ukuthi ukuliphi side ke but ke esikwazi ukuthi uMseleko uyamthanda uMakhumalo because of support ke amnika yona. So njengoba Macele nje ethi ke ba contributile bonke eguleni kwakhe angazi ukuthi ke ba contribute kanjani noma ngokumstressa noma ngokwenzani, but as for me guys I think uMusa Mseleko uzidonsele yena ke amanzi ngomsele abafazi abo5 wazolanda ne2000 egcineni hayi usazogula guys ngeke stress soda phela abantu besifazane babehlangene bebaningi kanje ya omunye uqhamuka nomqondo wakhe omunye uqhamuka nomqondo wakhe so nje hayi engathi impela cha uzidonsele yena amanzi ngomsele. Macele ke utshela umakoti omncane ukuthi nina yenigulisa ke ubabakhe yabo. So yeah ngicanga ukuthi ngisho ukuthi uyibanjelwe istress ngampela ke but guys mangabuka ke all this episode o mangabe uzobuka ke ama-diaries akhe ubaba Musa Mseleko uzobona ukuthi ihlo lakhe leli la left aliblinki noma ngazuthi ushawe yi-stroke. I'm not sure ukuthi ama-diaries wawenza esebuya esibhedlela or wawenza before esibhedlela, but you can tell ukuthi he's not okay kuleli hlo lakhe ke and manje sesimbona ke efake izibuko ke njalo. Hayi asazi guys ukuthi ke uzoyimisa kanjani yabafazi noma kufanele manje bamstress akufanele manje asazi kuzokwenzeka kanjani guys, but anyway yeah man, we are looking forward to see ukuthi ke how will this story unfold. But ke siyababona shem amakhosikazi akhe wonke ke ayisibhedlela ke ayombona ke uMayeni lokho eshila athini bengazi ukuthi umuntu angaguliswa izenzo zakhe. Hi guys, yeah, that brings us to the end of this video. Leave your comment below and share your opinion. Bye.